Phakathi kwamadabi sitshela uthando kwisikalekiso mabesifundisa ngo-Adamu. Vula amazulu ngelosi namhlanje sihamba nenkosi. Sibagweba izona amabhayibheli abo siwaphendulo zankosi. Iziqu zoThixo abathathu ziphemba amalangaba emanxiweni kantombazi. Baxegelwa isibeletho nabafazi balesizukulwane baphela makuphela inyanga shwele mbhalo wamakazi. Isambulo sikamqobothi nowele sithi koshabangcwele bothi umlilo kazokhele. Mfelinqangi bathethelele kabonakele. Ethimini kaNomoya izingalo zabafazi ziphenduka amagethu umbuya yacofoza amanxiweni. Iyakhathaza imikhuba yasentsheni. Emkhosheni siphonsozuka sondela abantwana abahushulwa phela udini lesabathi izinhliziyo zabo sithulo wahazulu. Njalo untombi uhamba masimbuka. Uya ngokuba mncane asazi noma ubuhle okanye lezingane ezikhipha sesikhula ngaye yini. Kumadimoni umoya kaSathane. Uyizahluko zabahlahlela impehlana umadimoni odweba iziphambano zothanda emabunzini amantombazane. Khoko labayeni. Buka mina ngiphetheni. Ngalabozuka siyonikelela abadayisa imizimba namathempeli. Ozingane zabo sichithwe ngemndolozelo ezifundisa ukucathuza emathuneni. Uma yedana usandla sabantwana untombi uhambazi ungena enkonzweni baguqe bethandaza. Nekodima sigwinyina lesiganyezi kulobu busuku sifana namaketangu kufa kusiqashula ngesihluku. Umuzi okhanyayo waphelelwa ubuhle washona phansi komhlabathi. Uyekeni uwe ngenhloso mhlasimpe bese beswela amagumbi okulala nabaphansi. Ngibona.